uphilile uphusha uphumelele. Pastor lo uyachaza amaphupho. Inamba-ke isethi ngoba omunye wabanikelayo omunye wabalandeli kuphela. So ngo-9 ku-5 kuphela WhatsApp uyangifonela kuphela from Monday to Friday kuphela. Nokuthula morning pastor ngikubuza ukuthi uphupha uthandaza oze ukhale uchazane. She prayed until she was crying until she cried. Oh baby. So nako singakusho one uma kungenzeka one ngokwesini yini ukukhuleka ukuthandaza yini ukuthandaza ukukhuleka. Pray when we say ukukhuleka igama lisho ukuthandaza lisho ukunxusa. When we say siyathandaza kusafana nokuthi siyakhuleka bona abanye bese igama lokuthandaza bese igama lokukhuleka of yes pray. So one ngokwesintu uma ngenzeka uphuphe ukukhuleka kuwuphawu kakhulu ngoba uma ugcina ukhala ngoba lokusho kungenzeka umuntu wesithunywa futhi unesiphiwo sokunyakazisa izimo ukugudluza ububi kanye nokusondeza okuhle ngomkhuleko futhi-ke kale siphakeme isithunywa sakho yabo. 2 ngokwesinye isikhathi uma ngenzeka uphupha ukukhuleka kuwuphawu lokuthi uma ugcina ukhala olungabili vezela ukuthi kungenzeka uphiwa amandla okukhuleka ngakho uqinisa emkhulekweni futhi uzophumelela ngomkhuleko. NgokaMakhu 11:24 ngalokho ngithi konke enikukhulekelayo nenikucelayo kholwani ukuthi nikwamukele niza kuba nakho. 3 kuyenzeka uma uphupha ukukhuleka kube uphawu oluhle uma ugcina ukhala noma ukhuleka uzokhala. Lokhu kusho kungenzeka uyakhona ukuthi ubhekene nempi enkulu njengamanje futhi enzima kanye nezilingo nezivinyo. Ngakho-ke kumele uqinise emkhulekweni uzonqoba uphinde uphumelele. uSamuel uqala chapter 1:10 uHana umphefumulo wakhe wawunomunyu wakhuleka kuJehova wakhala kakhulu. Amahubo 8:6 ekuhluphekeni kwami ngambiza uJehova ngakhala kuNkulunkulu wami. Siyabonga besibhekala when you pray uzukhale when ukhuleka uzukhale.